Nkosi. Siyabonga thembekile. Siyabonga siphephelwa sempilo zethu. Impilo zethu zizubufakazi bakuthi ukhona uyabusa empilweni zethu. Sibonga ukuhamba nawe Nkosi. Bantwana bakho moya ongcwele bagcwele kule ndawo. Abezanga kithi kodwa baze kuwe Nkosi. Umoya wakho ongcwele phezu kwempilo yabo. Kuwa Nkosi wazi ukufiswa inhliziyo zabo. Kodwa namhlanje njengekukazi ethenjiwe nguwe ngegama layo, uNkulunkulu ongcwele ake wenze okuhle empilweni zabo. Bangangeni kule ndawo befana baphume befana Nkosi. Akuqhashule Nkosi okunyama okubambile empilweni zabo. Egameni likaJesu waseNazaretha. UsenguNkulunkulu othembekile, usenguNkulunkulu omuhle onamandla. Uyakhazimula uNkulunkulu omandla. Akufohle Jehova Nkosi ezidingweni zabo. Egameni likaJesu Nkosi ngiyathandaza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you God, thank you God. Khona kule ndawo kuyazwakala manje. Ukhona phakathi kwethu kuyazwakala Nkosi. Ukhona uNkulunkulu ongcwele ukufihle mina bese kuvela wena. Akuphelise yami indaba kuvuke yakho Nkosi. Emini egameni likaJesu Father I pray amen. Thank you Jesus. Singahlala phansi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngaze ngabusiseka abangcwele ngihleli phansi. Ngabe ngibusiseka nje. Ngiloko ngibukile nje ngibuke yonke into. Kwaze kwavuka kimi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda abangcwele. Thathe lesikhathi ngibulise umfundisi umoya phakathi kwethu. My Father, we welcome you egameni likaJesu. Ngiyakuhleka nje kodwa akunendaba. Ngiyakuhleka. Thank you Jesus. Ngibulise bonke abantu ama worshipers, abafundisi abakhona nabafundisi bakusasa egameni likaJesu. Ngibulise abaprofetikazi nabaprofeti. Ngibulise abagcotshwa bakaNkulunkulu abagcwele phakathi kwalendlu bangcwele. Ngoba mangene ibheka ngibona abagcotshwa impela futhi angiyisho nje as a joke. Kuyiqiniso ngibulise abagcotshwa bakaNkulunkulu abathenjwe nguNkulunkulu ngensuku zokugcina. Hallelujah. Angazi ke uSister Nolo sekeshumayele waqeda. Ushumayele dadewethu uqedile. Sengizovala nje mina. Ushumayele waqeda. Ngiyamthanda uNkulunkulu ophakathi kwethu bangcwele ngoba uhlale sibonisa ukuthi ukhona unguNkulunkulu. Whenever kuzoba ne lesson, ilesson isuke vele seyingenelela kwi preaching. Angazi nekuthi sinikeni ikunotice lokuthi ilesson okusho ukuthi ngumoya ongcwele bazalwane asizimeli asizikhulumela kwethu ukuthanda kodwa umoya ongcwele usuke esikhokhelele. So uSister Nolo mina ngizoqedelela lapho engene khona bangcwele. I'm so blessed bazalwane. uNkulunkulu ngithandile. uNkulunkulu ngithandile. Ngibheke nje indodakazi yami laphayana. Kuvuka ukuthi mina bengingubani. Bengingubani mina. Ngathandwa kangaka ngamaZulu. Akusihlakanipha kwami bangcwele. Baningi abantu bayazama, bayafuna nabo kodwa kwenzeki. Silogenza lapha ekhaya sithi and I shall dwell in the house of the Lord. I believe ukuthi kusesekuningi kwami in the house of the Lord. Kusesekuningi kuyatholakala nokwakho but only in the house of the Lord. Ingathi besingahlala sihlaliseke. Hallelujah. Ngiyabonga Pastor Moyo. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu akugcine nomndeni wakho. Hallelujah. Sizofunda incwadi zikaJona. Ophethe iBhayibheli lesixhosa lithi uYona. Hallelujah. Ngizozifundela ivesi yaqala. Izwi likaJehova lafika kuJona indodana
iMathayi lathi suka uye eNinive umuzi omkhulu umemeze phezukwalo ngokuba ububi balo benyukele ebusweni bami. That is verse 1. John chapter 1 verse 1. Kepha verse 3. Kepha uJona wasuka ebusweni bukaJehova ukuba abalekele eTarashishi. Wehlela eJopha wafumana umkhumbi ubuya kuya eTarashishi wakhokha imali yawo wakhwela kuwo ukuba ahambe nawo aye eTarashishi asuke ebusweni bukaJehova. Okwamanje somala Sister Nolu ukhulume ngendaba ye rejection. Ubesethi i-rejection siyibheka kube ngathi nguSathane olwa nempilo zethu. Forgetting ukuthi uNkulunkulu naye unendlela zakhe ezingenza ukuthi uhambe ubonakale ngathi uyarejectwa kanti izindlela zikaJehova. Now sibuya la kuJona, uNkulunkulu ukhuluma noJona uthi hamba ngiyakuthumela eNiniva ngoba abantu baseNiniva balahlile umthetho. Abantu baseNiniva baziphilela ukuthanda kwabo, bazenzela intando yabo. Bebebaningi ke abantu uNkulunkulu beke ngakhuluma kubo. Kodwa uNkulunkulu ukhetha uJona. Uthi Jona ngiyakuthumela hamba eNiniva. But uJona intando yakhe imkhombe eTarashish. Okay. Ngazi ukuthi bangaki oJona bakhona la endlini. uJona yena ngokuqondo wakhe nangendlela ekubona ngayo ubona sengathi angakwazi ukubalekela izwi likaJehova. Besaye lapho intando yakhe imholela ngakhona. Okay. Baningi abafundisi ababiziwe nguNkulunkulu. Kodwa ababheka iposition yabo nenhliziyo zabo mhlawumbe nenkambo yabo babone ukuthi it is not time. Kungcono ngibaleke uNkulunkulu ngibalekele eTarashish. Baningi abantwana bakaNkulunkulu abaphathiswa icebo likaNkulunkulu. Mhlawumbe nawe uhleli lapho nje kunento uNkulunkulu akayibeke esandleni sakho. Mhlawumbe kunabantu abamele ukuthi bathandazelwe nguwe. Mhlawumbe makushaya u3 noma makushaya u2 ubuthongo buyaphela athi uNkulunkulu uthandazela into ukuthi. Kodwa inyama yakho iphikisane nalokho. Now uJona uzibona esemkhumbini oyeTarashish. Ubhatele yonke into uyenzile. Ubese wahlala kahle phansi. Waba comfortable. Wabona ukuthi impela ngathi kuyahambeka kukhona lapho sizoya khona nalomkhumbi engikuwo. Lomkhumbi engikuwo kuyahlaleka kahle kuwo. Lomkhumbi engikuwo ivoice kaNkulunkulu ngiyizwa. Kumnandi la ezweni uma ngabe ngihamba negroup ethile yabantu unembeza wami wokuthi ngithunyiwe nguNkulunkulu uyehla noma uyaphela. Yilento yenza ukuthi umuntu sekengenile church aphume abuyele emathaveni ngoba make sethaveni uzwa sengathi lento yokuthunywa kwakhe ayivuki kahle make sethaveni uthola a comfort zone. Yilento yenza ukuthi sowungenile church umfundisi sekamshumayelile uNkulunkulu uphinde uphume uhamba uyekhothama kwabanye uNkulunkulu ngaphandle. Ngoba uzwa sengathi izinto zizoshesha la lana ku comfortable futhi lana akunayo nemithetho lana ngithatha into bese ngizenzela unothanda kumnandi la ngigqoka isinoma kanjani kumnandi la ngihamba isinoma kanjani ngenza intando yami ngiqoma lokho namhlanje ngidivorce ngiphinde ngifake lona ngoba unembeza ukho kimi ngizikhethela indlela yami
ebheke eTharishishi lapho kungabuzwa umuntu ukuthi wenzani manje, lapho kungekho into ethi thandaza, lapho kungekho into elungisa ngisho ukukhuluma kwakho. But nayinkinga inside the ship is starting to sink. Beyihamba kahle before kuzongena lo muntu. Beyizihambela kahle nje before kuzongena uJona obalekela ubizo lwakhe, before kuzongena uJona olandiwe nguNkulunkulu, owaziyo ukuthi icebo likaNkulunkulu lithini ngaye. Umkhumbi bowuzihambela kahle. Singena kwindaba ya rejection. Singena kwi rejection. Beyizihambela kahle lenqola. Bebezihambela kahle labantu. Kodwa manje akusahambeki kahle. Baze babhekane nokufa. Ngoba intando kaNkulunkulu akekho angamelana nayo. Kungafiwa nokufa uNkulunkulu mangabe sekefuna ukufezekisa intando yakhe. Mhlawumbe kunabantu abalimala endleleni ngenxa yokuthi wena ufuna ukulalela. Kunabantu abasemkhumbini kodwa umkhumbi umosheke ngokuthi uhambe nawe. Mhlawumbe friendship imosheke ngokuthi kungene wena kuyo. Beyingahamba kahle impela friendship kodwa inkingi nawe. Mhlawumbe kungashadeka kube mnandi kodwa inkinga khona wena. Mhlawumbe emndenini bongahlaleka kube mnandi kodwa inkinga khona wena. Hallelujah. Mhlawumbe bongahlabeleleka nje kube mnandi kuhlabeleleke nje. Kudumisa ke bese sizihambela unothanda. Sibuye sizodumisa kodwa sizele unothanda. Kodwa inkinga ukuthi khona uyi-one phakathi kwabo. uNkulunkulu akathi ukwazi ukuhlabelela kodwa uhamba intando yakho. Lento yenza ukuthi ngisho ama-worshipers athi ayahlabelela kungahlabeleleki, hayi ngoba engakwazi kodwa ngoba kukhona umuntu obizwe kwangempela akakwazi ukuyi-acta lento, kumele iqubuke ngaphakathi. From day one ngifike eMovie with Christ Ministries angikaze ngakwazi ukushumayela. Angikwazi ukushumayela. Kuye kubiza ukuthi ngiye kuNkulunkulu ngiyofuna yena. Bese ngiyabuya ngikhuluma umlomo kaNkulunkulu. Engathi bese ngagitshelwa umoya engcwele. Kuyabuzwana ukuthi noma kwenze njani la? Besihamba kahle la. Kwenze njani? Kanti umkhumbi usufaka umuntu wrong. Bathi khona indoda engenile. Ikhona indoda elele. Kodwa ihlele ezantsi on the ship. Ngoba ibaleka icebo likaNkulunkulu. Ihleli yenze ngathi ayibone ukuthi umkhumbi uyazinza. Ihleli ibone ngathi yenze ngathi ayibone ukuthi abantwana babantu bayabhubha. Mhlawumbe uhleli nje uyayiziba lento. Kodwa izinto zabanye abantwana zikhululeki ngoba wena ufuna ukuvuka ukhuleke ekuseni. Uyayiziba lento. Omunye nomunye ikhona into akayiphethe esandleni sakhe. Omunye nomunye ikhona into uNkulunkulu akamphathise yona. Bathi mangabe bemvusa uJona, bathi wena ungubani kahle kahle? Who are you? Uyaqala uthi no, mina ngingumHebheru. Uthi ngiyamsaba uJehova. Uthi ngiyamsaba uJehova. Useqala ukubona ukuthi le ndoda bekathi uyayibelekela ayibalekeli khona la. Isambhekile lokuthi uqashile kodwa khona la. Angazi ukuthi uqasha kuphi kodwa uNkulunkulu uhlele khona lapho upastor engaboni khona kodwa uNkulunkulu uyabona. Ngafika emsebenzini ngaqasha. Ungaqasha. Ngaqasha namanje.
chomi chomza. Hey friends, oh hey. Ubone simangmanga uDrilling. Hey bari. Nakuthoma ka dishwashwatha. Kibereka limabhedi mas. Kathoma hey. Phela bari bamkuba olambereko. Akatsamaya nini yavuka uNkulunkulu wathi khona phakathi kwenu onecebo khona phakathi kwenu kunoJona khona la akazukwazi ukuhlala nanashwashwathi izindaba uthi ngiyamayika uYehova ababisathi masimbuyisele emuva rejection bamrejecta now and then in the spot bathatha izinto zakhe baziphosela olwandle in the spot ababika indawo engathi comfortable yila ubona khona ama friends wakho ekuhlanzela ngaphandle engabheki ukuthi ama plans wakusasa benithi nizokwenzani kodwa kuhlanza now and then ilento abona ukuthi umndeni wakho ukukhiphela ngaphandle unganegotiateanga nawe ukuhlanze now and then ngoba umndeni wena uyafuna ukukhothamela amadlozi kodwa icebe likuwe alivuma ukuthi uqhubeke ukhothamela amadlozi nawe abakwazi ukuhlala nawe kungcono bakuhlanze now and then wamhlanza ukhumpi uJona esendaweni eTarashish. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uthe usister Nolo kunama divorce esiwakhalelayo. Uthe kunama divorce esiwakhalelayo. Kanti bokuyisikhathi somkhumbi. Bokuyisikhathi somkhumbi ukuthi awuhlanze uJona ukuze aqhubeke ahambe endleleni aye lapha ethunyelwe khona. In the middle of the sea there comes a big fish yafike yamgwina. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord. Ukhuluma ngama application ukuthi uya apply emisebenzini abakuthathe Oh, yes. usesiswini senhlanzi uhleli ebumnyameni esiswini senhlanzi mhlawumbe uhlangana nokuhlupheka uhlangana neinhlungu zenhliziyo inhlungu zomphefumulo esiswini senhlanzi ebumnyameni izinto zingahambi kahle ugunyiwe inhlanzi ngenxa mhlawumbe nje yokungafuni ukulalela noma ngenxa mhlawumbe nje yokusaba ukulalela icebo likaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Kodwa kulento engiyithandayo khona la esiswini senhlanzi ubani ongahlala esiswini inside the fish and come out alive? Impossible. Phefumulani udlani usurvive kanjani inside the fish kodwa uJona uphuma ephila. Nkulunkulu make kubizile noma ungahamba ubuye ngo3 usuke la emayibuye uyofika eKanana abanye bazobanjwa labadlwengulwe babulawe uyohamba uyofika esiswini senhlanzi usesiswini senhlanzi uhamba uyofika ubuye uqoma abafana badlale ngawe bakushintshanise baze bakuhethe ube ne depression. It won't kill you usesiswini senhlanzi until you realize, until you wait ukuthi uphume esiswini senhlanzi lento ehleli kuyo ekuzwisa ubuhlungu uzufisa ngathi ungafa i-anxiety i-depression indlala you are broke you have no money you are inside the belly of the fish. Oh, yes. Yes, Jesus. Sikhuleka side siyeke lokho kuthiwa fruitful season. Fika abantu bathatha into zabo Jesus. idlule season usesiswini senhlanzi. Bafika abantu bazotapa into zabo uphuma ufana usesiswini senhlanzi. Ebo lakhe lingevinjwe Oh, Jesus. icebo lakhe lingevinjwe. Hallelujah. Kunemhlabelelo engiwuthandayo othi noma isimo singathini uyalalela uNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Uyalalelwa. Hey. Kancane alalelwa. Don't fool yourself. Oh, Jesus. uNkulunkulu uyalalelwa. Amen. Amen. Uyalalelwa Oh, Jesus. uNkulunkulu. Uyalalelwa. I remember the other day ufundisi uthi sise kuma warm ups. Uthi kimi
awukafiki la uNkulunkulu akuthume khona. And you said to me, even myself, ngisekumabomabso. We are still in the belly. We are still in the belly. Yes. We are still in the belly. Thank you, Jesus. Inside. Ifishi mangabe emhlanza uJona. Emhlanza labo kumele aye khona. Ayimbuyisele estation ukuthi uhambe uyoqalela phansi. Imhlanza la kumele aye khona. Whether you like it, this is a proof yokuthi uNkulunkulu ngumdali wethu. Hey, Nkosi yami kunjani? Whether we like it or not, Yes. udale thina singabakhe singabantu bakhe. Hallelujah. Uma kathi uqeda ngawe manje. Comes to kwabanye uNkulunkulu. Uyakwazi ukuthi no. Angifuni. Uyakwazi ukuzikhethela uthi no. Hlangana nabantu bathi ungeniwe wena. Wona nogogo wena. Ngibona ugogo uthi angimfuni. Uthi uyalala uphuphe. Amahiya uphuphe ini. Uvuka uthi hey anginifuni. Oh, hallelujah. But kuNkulunkulu omunye, God, the creator of the heavens and earth, you cannot say no. Thank you, Jesus. You cannot say no. You cannot say no. Ukwazi ukulanda iprostitute Hey, Nkosi. eyaziwayo ukuthi ihamba ngejistri neJoes. Jesus. Ayilanda yenza umfundiso. Oh, yes. Siqale simjaje thina la sithi hawu Hey, Nkosi yami. kanjani. uNkulunkulu ukwazi ukulanda into edelwe ngabantu. Hallelujah. Yakwazi ukukhipha umuntu esiswini senhlanzi. Angizwiye ekugcineni, but ekugcineni uJona learned a lesson yokuthi abantu baseNineve noma ethunyiwe kubo kodwa kusibona bakhe. It's a very, very sad lesson or painful lesson angazi. Kodwa uNkulunkulu umfundisa ukuthi ngikuthumile ngakudlulisela entweni ezinzima. Ngakushaya ngakupanisha. Wahlala esiswini sefish. Wabuya waze wayenza intando yami. Kodwa laba ngabami ukusibona bakho. Oh, Jesus. Ufika namandla neexperience ukuthi ngikhethiwe uNkulunkulu bengingafuni kodwa sengize ngavuma. Mangifika la labantu bayobhujiswa nguNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthe ngiyobabhubhisa. Makafika eNineve uNkulunkulu uthi no, these are my people. These are my people. Hallelujah. Mangizohlala phansi. Cebo likaNkulunkulu alivimbeki. Uthunyiwe wena. Buya lapho uyakhona. Oh, Jesus. Uhamba ushayeka kangaka, uhamba uzubhlungu kangaka. Yingoba you are only interested on yourself. Ufuna intando yakho, ufuna izinto ezijabulisa wena. Ukhohliwe ukuthi uthunyiwe wena. Indlela esizalwe ngayo ayifani. Indlela uNkulunkulu akasibize ngayo ayifani. Kunabantu uNkulunkulu akabenze ukuthi babe khona emhlabeni ngobe bathuma intando yakhe. Buya lapho khona. Awubelongi lapho. Abanye bangayenza intando yabo. Babuye kube ngathi bafana nawe. Kodwa wena ngeke ukwazi ukuyenza. Baba these cameras bayathwala abanye abafundisi. Bashumayele kushumayeleke. Bathwale bagcwalisa ibandla futhi ligcwale. Baprofethe kuprofasayeke. Bethwele bengenza intando kaNkulunkulu. Kodwa mhlambe wena ufane nabo. Uyothi uyazama nje. Uyothi uyazama nje dadewethu. Uthi ake ngiyidlise le ndoda ekudala ngihle nayo ayingishade. Ngiyazi vele umngani wami wayidlise yakhe yamshada. Kanti wena ufane nomngani wakho.
umdlise akubulale. Uzothi uyazama uthi ake ngihambe ngithatha lento kwagogo usibanibani ngizwile bathi mawugeze kanje uyahamba uthola umsebenzi same time. Uyithathe mawufike office bakugalele nangamanzi bathi hamba sikufuna ngoba ufani nabo. Awufani nabo. Zingabasebenzela abanye abantu izinto. Baningi abantu bafakaza ngezinto zabo ezabasebenzela. Hawu. Kusebenzeka impela. Uthi nawe uyajoin awufani nabo. Ifika ingakuqomi lento. Ingahambiselani nawe. Worshippers uthawu yamazi usister banibani uhlabelela lehla izulu. Awufani nami. Uthi pastor Sihle bathi wayebuya nebhabhalaza. Uthi uyayizama ufani nami. Sibizwanga ngokufana. Uthi nje usathi uyayizama nje. Cabanga ukuthi izulu lizokwehla ngoba phela umfundisi washo ukuthi nalehla. Ngiyabonga bazalwane. Namhlanje siyekela ilizwi libe lilizwi lenza umsebenzi walo kumuntu. Haleluya. Angizothandazela umuntu bangcwele. Siyekela ilizwi hamba uyofunisisa. Abanye abathakathwanga yazi ake siyekena abathakathi. Abanye abathakathwanga nje. Nguwe awufuna ukulalela. Lento yokukhonza uyenza ifashion ukuthi ongile Sunday ngibuyile okay good night sharp. Awufuna ukulalela. Awuthakathwanga nix abathakathi nabo bakubukile. Bathi bazokuthakatha bafike bathi akuyafana. Sake zithakathe yena. Awuthakathwanga. Awufuna ukulalela. UnguJona. Tarashish. Akubuye. Akubuye. Umfundisi uthi akekho namhlanje. Kodwa uzoza ngaphambili. Azokwehlisa isibusiso. Indodakazi yakhe seyishumayele kangaka. Ngiyabonga. Hallelujah. Awumshayile izandla ungabe nomona. Let's clap hands for you. Let's clap hands for you. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Ukhulumile umfundisi manje. Ukhulumile. Awuphakamisa isandla mawuthi hayi mina ungiyathela ikhonzi. Hallelujah. Phamisa isandla mawuthi hayi ngimzwile. Ukhulume kahle. Ngizoya adjust ama settings. Besine slogan Pastor Sihle sithi check your settings. Bazalwane besine slogan sethu sasithi check your settings. Uyazi uma usebenzisa uVodacom ungabona inetwork yakho lapha yaphezulu isifake uR kusho ukuthi uku roaming. You are roaming on another network. When usebenzisa uVodacom but you are roaming on MTN network. Kusho ukuthi idata lakho ne airtime yakho izocosta more because you are roaming. You are not on your factory settings. You are not connected to your provider, to your service provider. So when you are not connected to your service provider, there are extra costs. Ungakhali kangaka kanti uconnecte kwi wrong service provider. Bayastutsa abazalwane. Bayastutsa Pastor Sihle bazalwane la bephethe into zabo. Bafuna ukusibona ukuthi siyababona na. Kanti nathi silinda ukuthi wena uzibone ukuthi uhamba ngendlela engayisiyo uze endaweni eright. Thina siyakubona nje sithi hayi sikunikeza another chance. But one day sizokhipha intambo lapha ziyogcwala i-offering basket. Sizokhipha izinto zigcwala i-offering basket. Manje abantu sisabanikeza ithuba lokuthi beze bekhethe kahle. Hayi ngoba sibona siyabona. Lento bazalwane bami. Siyabona but sisafuna ukuthi abazalwane izwi libashaye libachange libalethe. Hallelujah bazalwane libalethe niniva. Ngizwa bazalwane bami. But one day is one day. Njobe ngime nebasket eminyango ngithi khipha okuseqolo. Phonisa lapha ya. Khipha naloko kusebhekini. Phonisa lapha ya. Because siyanibona bazalwane. This is a prophetic church. Ngeke udouble up nezinto zakho singakuboni. Hayi khohlwa singathula kodwa sobe sikubhekile.
noma ubuye endaweni zakho siyakuzwa ukuthi ubuye endaweni zakho kodwa sikunikeza ithuba lokuthi buyele ekhaya hayi ngoba sikuboni kodwa luzoza usuke esothi kanti ukuphi wena ngeWednesday ngoba usuhlabelela mnandi kanje Wednesday ukuphi isikhathi sizofika ngithi bazalwane manje siyabe silokhu sisancengwa ngezwi ukuthi sisondele kupheni nifa la esithunywe khona bazalwane bami injalo angiphathanekayo asimeni ngeenyawo yababa le ashane yababa nebazalwane bami asigunyweni njalo asigunyweni njalo bazalwane bami ngiyabonga mfundisi sihle ukuthi uthe ukusithi take a break singabe sithi receive your fruitfulness usendleleni yeTarshish haleluya bazalwane sifuna ukuthi receive your fruitfulness usendaweni right nebazalwane bami usendaweni enjani right mtshela makhanti makhe iba sendaweni right la ekhaya bazalwane siyaprofeta linganakanga ukuthi siyaprofeta mangabe ubumamele uyazi la othinteke khona wena isiprofeti sakho la ngizani bazalwane bami la wena othinteke khona isiprofeti sakho isikhathi siyofika ukuthi siyobe sithi hey laphayana I want to talk to you hey laphayana I want to talk to you for now sikhuluma nani nonke at the same time receive the word of God God is talking to you haleluya bazalwane siyabonga challenge of izandla enkulu I was supposed to be somewhere today. I was not supposed to be here with Mr. Mweli. Khona la bekufuneka siye khona. Bathola ukuthi amazulu amixe ama settings. Haleluya bazalwane. Kodwa ke akukho kubi bazalwane. We are just postponed from where we are supposed to be today. Hallelujah. I'm seeing my brother. He's come all the way from Foslora. Ubuzoba bengizokushanga surprise nami namhlanje bengingekho. Hallelujah. I've been expecting to hear from you. Where is our toys? Likhona toys. Alikafiki. Kumele silithandazele. You must come here and we pray for our toys by the closing of this service. We need it. We must accelerate it. We know the devil is full of tricks. So our toys must get here in one package. Sizothandaza bazalwane based on the word of God that we just received. Umuntu nomuntu abambikhona la. If you feel like kneeling down ukuzisho inkosi ngiyahluleka laphayana nalaphayana ngincede haleluya bazalwane because khona umunye officer kodwa uzithola senzile izinto ezithi offering bathandekayo amen so akuhambe na uthi uNkulunkulu ungincede laphayana we are all going to go before God and we are going to pray Lord help me in that area in that area egameni kaJesu open your mouth and pray for yourself siyabonga egameni elihle elomfelo wethu Jesu Kristu uNkulunkulu ophakemeyo uNkulunkulu onamandla wonke yise wenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu ongahluleki uNkulunkulu onamandla wonke siyabonga inyama yomndeni kaJuda usi enomusa ngezothando usukhulumile baba ngomntana wakho